Uthese ungazazi ngicela uyozola. nami uzobuya kimi mhlazane. Wenza sobhe wami. Kufanele kwenze njani? After 4 years. Wena umenze njani? 4 years. Wena umenze njani ulele ngomqolo lapha kumuzi? Ngithi siyasamuye khona manje sesisoya kanjani siqhubeke ngeke. Uyakhumbula isithembiso sathini? We don't live, we fix. Manje na awuthema uzoyilungisa noma sebemlalise ngomqolo. Hey bona kunzima bhuti ayingeke Wakhala. hayi makahambe ayingeke. Laphuma walibamba. Hayi. Walibuyisela yena. Akaye ayolibuyisela futhi. Ya. Hayi. Umuntu onjalo. Xolela kanjani umuntu onjalo? Iyangigulisa nalo. Lo December unandoda sisi. Yabo kulokhu nizobhodla indlala. Nizobhodla. Hayi ngiyatheka. Ya, uzokhuluphala kulo December sibude. Hawu ngathi yawu. Ya. Ha. Ya sibufe Musa. ngitshela ogcina mfethu lo uthi asamfuni musu uyahamba na brother. Asanda Sure. ebesiye besihlangane ngakho phelile Hamba. qhubekele phambili nami ngizobona. Usirasi.